Alright, Mbokolo Sweet Production ngikubingelele ngithi mina njengamanje ngiphethe indlondlo yamarale siswami yaphila. Yaphila unjani? Ngiyaphila ngibona la seseshowe akubuza ukuthi ugqoke liphi iqembu. Kunemibuzo eminingi ehlezi ikhona ukuthi kazi indlondlo izovotela liphi iqembu. Namanje awakhethi. Sengikhethile. Sukhethile. Sengikhethile. Sengiyalazi iqembu engofike ngithi Yeah. Uyabona? Bona. Ivoti lapho ngomhla ka-29 vese lila ivoti. Ngiphelele nje, ngiphelele. Akuphikwa. Akubuzwa kahle kahle. Akubuzwa. Okushuthi laba bakusola kwamanye amaqembu bethi kazi indlondlo kephi asikho isidingo sokuthi basole ukunala iqembu. Ngisuke ngiwavashela nje yabo. Yeah. Ngila. Yeah. Mhlawumbe kumholi wali iqembu yini ofisa ukuthi ayishintshe eNingizimu Afrika? Kakhulukazi i-NSFAS because since ngumfundi wase college ngiba nenkinga ye-NSFAS namhlanje nje kumele u-NSFAS ungena sazi noma uzongena noma ngeke ungena so nje cela enake kakhulu thina abantu abasha eziyouth. Ngiyajabula kakhulu ukuthi namhlanje sekuze kwacaca ukuthi wena u-Action SA kodwa yakho into engayibona hamba kakhulu enkundleni zokuxhumana engathi uyajola noKing Zoso kubonakala izithombe nendawonye ihamba kanjani lonto iqiniso? Cha amanga ayikho. Kodwa manje omunye umuntu uzothatha nesembhedeni owodwa. No ithombe lesa edithiwe. Hayi bo kanjani? Edithiwe. Hayi seswami siyabonga kakhulu suze wakhetha iqembu eNingizimu Afrika sikufisela inhlanhla yezo. Ngiyabonga kakhulu nami. Nazo.